Lalela-ke sisi, uzongisiza-ke kuzomele ungitholele ubaba wengane. Angikwazi ukuthi ngingakhulisa ingane engingayazi mina ukuthi uma idinga amasikayo ngizothini mina leyo ngane. Hey, ngizomthola kanjani ubaba wengane ma ngoba kwamina angimazi ukuthi walala nobani ukuze athole le ngane. Angathi wena umfakile kule zinto. Kuzomele umthole-ke sisi. Nengane yami futhi ngiyidinga ekhaya, ngiyidinga iphilile. Ngathi uyafakwa wena kule zinto. Nazi ukuthi umuntu uyasebenza lokho engithumelela imali kanti nibhizi nenza ukukhohlakala. Kodwa ma-ke Wazayikhipha-ke kumina sisi. ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa kakhulu. Ngizobatshela ngibathini abafowabo ngale ndaba ongitshela yona mina. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sisikhipha izimfihlo nihlelo nolungisa. Namhlanje sihlale nodadewethu osunodaba afisa ukudalula kumama kamngani wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli, ngiqhamuka le kwesakaceza. Sakaceza. Ubekwa yini kulesi sihlalo namhlanje? Hey sisi, ngibekwa udaba la olubucayi kakhulu. Ngathatha untombazane wakamakhelwane, ngingasho ngithi sasizwana. Umngani wami belihlezelo engikhalele balisa ngokuthi ufuna umsebenzi akawutholi. Okay. So mina ngase-ke kuba khona abantu engihlangana nabo abasebenza ngabantu abadayisa umzimba. Ngamthatha umuntu ozosebenza ngamfihlela ukuthi uzoqwayisa. So ekhaya kubo bazi ukuthi nje ubezosebenza nje umsebenzi normal. Okay, so wamthatha emakhaya. Yebo. Ujwayele kanjani umndeni wakhe? Sikhule sonke bawumakhelwane. Oh, bawumakhelwane. So akhatheza lana wayingazi ukuthi yena uzoqwayisa. Cha, bazi nje ukuthi nje ngimtholele umsebenzi enkampanini ethize. Wayibeka kanjani lolu daba kuyena umtshela ukuthi uzoqwayisa? Uthe mefika lana mina ngaba umuntu nje omhambisa emsebenzini. Indaba wafika wayithola seyithola kulabalisa athe mefika wafika la kubona. So wayingazi ukuthi uzoqwayisa? Cha, bengazi. Okay, so usewenza isikhathi esingana lo msebenzi? Sekuyisikhathi impela ngoba nje useze wathola ngisho ingane. Ingane? So manje why ufuna ukutshela uma wakhe lolu daba? Inkinga esekutheni uthe mefika kulo msebenzi wawujwayela kakhulu. Ongangoba ubesebona imali, sebona nje ukuthi imali hayi uyayenza imali kakhulu. Nami bese ngifise ngazi ukuthi mhlambe sengabe manje useyahoqa kancane. Kodwa-ke bengasafuni kwamina bengasangizwa. Waze wagcina esezala nengane. Ozogcina sethola ingane. Ubaba wengane nyamazi? Asimazi. Wena-ke nawe uyalokhu uyadayisa uyadayisa? Ayidayisi mina. Pho why wamfaka ekudayiseni wena ungadayisi? Angithi phela umsebenzi wami ukuthi mina fanele ngithola abantu abazosebenza. So when you are recruit? Yeah. Okay. So manje-ke ngoba uthi sekukhona ingane ufuna ukutshela abantu abadala ngayo le ngane, why? Why ungamyeki? Isimo manje asisekho sihle ngoba usephumi uze wangena edakamizweni. Mengene edakamizweni akasalawuleki. Usezele le ngane uyenze yasiba umthwalo wami. So ufuna ufonela uma wakhe? Manje sengiyafisa ukuthi at least abazali abaze bathathe le ngane bayikhulise ngoba yena kwamina ngisamazi ukuthi usewubani. So kahle if bingekho ingane bunge umfonela umzali? Hayi mhlambe bengizoyithulela. Uzoyithulela? Bengizoyithulela. So manje at least usanonembezo ukuthi kuhlukumezeka ingane. Inkinga yami isisenganeni, ngiyabona ukuthi ingane iyadinga phela ukuthi ithole uthando. Uma wakho umuntu onjani? Makhe nkosami umuntu oyilungele kakhulu ophansi. Ophansi. So uma ucabanga umtshela lolu daba olunjena uzolithatha kanjani yena? Ngiyazi ukuthi ngeke azalithathe kahle ngoba wayengithemba kakhulu. Wayekuthemba kakhulu nje ngoba nasekhaya ngikhula bengumuntu oright. And then uma wakho noma walomngani wakho banayo i-relationship? Banayo. Uma wakho-ke uzolithatha kanjani lolu daba? Uyazi ukuthi wenza umsebenzi kanje nawe? Akazi. Wazi ukuthi ngisebenza umsebenzi odecent. Iphi ingane njengamanje? Ingane njengamanje khona ihlala nami. Ihlala nawe? So ufuna bayilande. Uphi usisi kena? Usisi usemgwaqeni usevele waphenduka into ongayazi nje iphara. Useyiphara? Okay, why ungayikhulisi ngoba phela wena umfakile kule nto le? Kube yakho ingane? As much ngingayikhulisa ingane but ngiyathanda ukuthi ekhaya bazi ukuthi usisi usewaba nengane nanokuthi ngibhizi mina angithi anginaso isikhathi esanele sengane. Ubhizi usenza wona lo msebenzi? Ngiyasebenza phela nami. Angixoxele for interest sake laba bantu laba abadayisa benza malini? Kuya ngokuthi abantu okuyibona abadayiselayo bahlobo luni.
Bakhona laba nje abakhokha kancane bese kuba khona laba obaba nje abanemali impela. On average nje umngane wakho benza malini? Hhayi loyo phela ubeyenza imali ngoba ubebuye ahambe uyobe yi-hoster. Laphayana ekuhosteni-ke vele kusuke kunama-bless. Ubeyenza nje imali engango-5,000 ngosuku. Okay. Yini pho emgcina imphushele ema-drugsini? Angithi laphana phela emahosteni vele kubuye kudliwe zona lezo zinto ey'fana nawo-ma-drugs nani nani. So wathola lapho. Wasengena kanjalo. Usuke wamzamela i-rehab, wazama ukukhuluma Hhayi naye? ngazama. Hhayi sala impela njengoba sabambana ngey'hluthu. Wathi angisiyena uma wakhe. The reason ngibuza phela ngoba-ke ngicabanga ukuthi mhlampe njengomngani ungamzamela usizo mase umphinisela ekhaya nengane, but uma uthi wazama then kakhulu. Asisekho okunye ongakwenza. Njengoba ngisho nje nami angisamazi ukuthi usewubani. So wena awukazi udayisa? Hhayi mina ngikaze ngize ngidayisa. Wangena kanjani wena kulo msebenzi? Ngangena ngokuhlangana nebhosi yakhona nje ubhuti nje wayemuhle kahle kahle mina siyathandana nje nobhuti angidayisi but nje ngiyisoka lami nje. So isoka lakho naye nirana le ringi le? Sirana lo msebenzi. Ugcine ngibuzile ukuthi on average benza malini? Yabona njengoba ngisho ngithi yena ngoba ubebuya usebenza as hoster. Kahle kahle mengabe enze mhlambe u-3,000. Wena uthatha malini? Fanele thina sibe no 50% lapho. Ima udayisa ngekhekhe lakhe aphinda athathe nina nithatha u-50%? Exactly. Thina phela simfunela amalokhuzana ama-customer. Ngithi sinde simfake emsebenzini esimqashile. Uqashiwe phela njengoba esebenza la ekhaya. Mike baphuma wele ngane uzothini? Savumelana lo mntanakhe esefikile lana phela ngoba wathi mefike la ukube wayengafuni wayengabaleka ngoba phela sasingambophile. Asimkhombanga nangesibhamu safike sam-introduce emsebenzini wawamukela. Umngane wakho njalo lo? Umngane sikhule sonke. Yo. Ngabe ngicabangela isimo sokuthi kubele ehleze engikhalela ubona impilo engiyiphilayo. Eyifuna naye. Efisa naye. Fear abangani kodwa asimfonele uma wentombazane simtshela ngalolu daba uthi ingane yakhe bakithi hayi ngoba isisebenza la isiyiphara. Usuready? Hayi sengiready. Sawubona unjani? Hello? Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nomngane wendodakazi yakho. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlalela. Umbambele kanje. Sawubona mani njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yeah. Ma kunodaba la engifuna ukuthi ngilikhulume nawe. Ngicela ukuthi bandla ungangidineli. Kulimayelana nondodakazi wakho. Angithi uyakhumbula ukuthi mina engamlanda ekhaya ngathi akaze ezobamba amatoho. Manje ushonile bo. Hayi ma akashonanga. Kodwa khona into nje ecishe mhlambe ingayela ngakhona lapho kodwa yena uyaphila. Indaba ikanjena ke ma ngalesikhathi ngilanda undodakazi wakho lapho ngangimlandela ukuthi ayodayisa ngomzimba eThekwini. Hayibo. Ngisho njani kanjalo? Impela ma indlela ayengikhalela ngayo ethi ufuna umsebenzi ngangena choice ngaze ngambiza naye ngoba kwakuyilona business ebengilirana lele eThekwini ukuthi naye akezeke azoyizamela kulona. Kodwa futhi ngangamphoqile wayengaba nayo indlela yokuthi anqabe mefika engalithandi kodwa wayivumela yena ke wangena kuloyo msebenzi. Hayibo. Ungangitsheli leyo nto wena. Injalo ma into ke kahle kahle engifuna ngizohlanya mina. Ngicela ungilalele ma ngisacela ungilalela angakaqedi. Into ekuyiyona eyenza ukuthi ngikufonele kakhulu usenengane. Awu mayingcwele. Usenengane ingane ubaba wayo asimazi. Naye wasuke wangena edakamizweni kakhulu
Manje kwamina angisakwazi ukumlawula, angisakwazi ukumtshela lutho. Uma ngimtshela noma ngithi akazame ukwehlisa akangilaleli. Isifiso sami ukuthi nje ngifise ngazi ukuthi ngingathatha ingane ngiyibuyise izohlala nawe ekhaya, ukuze ngizokwazi ukuthi noma ngizama ukumtholela usizo ibingane ihlele ekhaya. Lalela-ke sisi, uzongisiza-ke, kuzomele ungitholele ubaba wengane. Angikwazi ukuthi ngingakhulisa ingane engingayazi mina ukuthi uma idinga amasikayo ngizothini mina leyo ngane. Hey, ngizomthola kanjani ubaba wengane ma ngoba kwamina angimazi ukuthi walala nobani ukuze athole le ngane. Akathi wena umfakile kule zinto. Kuzomele umthole-ke sisi. Nengane yami futhi ngiyidinga ekhaya, ngiyidinga iphilile. Ngathi yafakwa wena kule zinto. Nazi ukuthi umuntu uyasebenza lokho engithumelela imali, kanti nibhizinisi ukukhohlakala. Kodwa ma-ke Wazayikhipha-ke kumina sisi. ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa kakhulu. Ngizobatshela ngibathini abafowabo ngale ndaba ongitshela yona mina. Ngiyaxolisa ma, nami angazi ukuthi Ungibulele nje ngiphile, ungibulele ngengane yami. Le ngane bengisenekusasa nayo. Safuna iqhubeke ifunde, ithole umsebenzi oright. Uzoyifakaphi wena? Isiyosebenza kaba le ngane mekunje. kodwa ma angimfosanga, wayikhethela yena. Wena wafika wamcela kumina, wawumuntu omthathayo othola umsebenzi. Kanti yena ngizokukhohlakala. Uyena phela wayethi angicele mina kuwena. Sisi, kuzomele wenze imizamo. Uma wakho nganothi ngombikela ngimthini, wamtshela uma wakho uyala lo daba. Akalwazi. Hayi ngeke, kuzomele alazi. Angikwazi ukuthi ngazala ingane ngizalwe ukuthi uyoqwayeza mina. Ma, Iphinde idle ama-drugs. ngiyaxolisa ma. Hayi ngeke sisi. Ngiyaxolisa kakhulu. Ingane yami ibuye ekhaya. Vele ikona lokho engikufisayo ma ukuthi kwenzeke ukuthi abuyele ekhaya. Umngane onjani wena obole kanje? Umngane onjani wena? Ngizamile ma ukumtholela usizo. Ukube bengiwumngane omubi, ingane yami ungayifuni. bengeke ngingazama ukuthi ngimtholele usizo. Ngizamile ukumtholela usizo ma. Kwasho ukuthi uyena nami useyangehlula. Noma ngithatha i-advantage ukuthi ngilunge kakhulu. Yingakho ngichamele ekhanda lami. Siyaxolisa ma. Ngicela nje wenza imizamo ukuthi ingane ibuye ekhaya, ngiyayidinga ingane yami. Kulungile ma, Ngidinga iphila. ngizokwenza kanjalo ma. Lento soyifake kuyona. Hayi uyisusile mntanami, uyisusile. Siyaxolisa. Uyisusile. Siyaxolisa. Hayi into exolisayo, izorabhuka lento osuyenzile. Izorajoba. Sawubona? Yebo. Ulungista lo. Uzizwa kanjani umngane wengane yakho ethi-ke na kanti wayeyodayisa ingane yakho? Hayi mina ngizizwa nje ki-right, yabo ngizohlangeka kwamanje i-BP yami iyanyuka. Ngizohlanya. Kodwa-ke ngimuzwa ethi-ke na fanele uzothatha ingane or ayilethe uzokwazi ukuyamukela ingane uyikhulise. Izoba umthwalo kabalo ngane wami nasengiyigulele oshukela o-BP. Izoba umthwalo kaba. Manje ayikho indlela mhlampe sinikeze ezinye izihlobo noma kanawo ama-siblings. Angiboni khona ihlobo engavuma lokho. Azikho ihlobo engavuma leyo. Yena kufanele azame ukuthi uyilungisa kanjani. Yabo nje okwamanje sisi nginyangile, angizazi ukuthi ngiliphi. No. Mina ngazi ukuthi ingane yami iyasebenza kanti yenza ukukhohlakala. No, ngiya-understand. Kodwa-ke azizame ukuthi ingane ilandwe yabo. At least uyazi ukuthi ikhula kanjani uyikhulise. Wema yazi ngisangene kwimanje ngazi ukuthi ngizoyiqala ngaphlento ngixoxela ingane zakubo. Yeah. No, ngiyaxolisa ukuthi-ke nuthola kanje lolu daba kodwa kasithembe sithola isixazululo. Angiboni okwamanje sisi, umoya wami uphukile. No, I understand. Angizizwa nje. Hayi no, ngiyezwa. Ngiyabonga ukuthi ubambe i-call yethu. Ngizawuphula umoya wami. Phephise. Wazwa uphula umoya kamama? Sekubuhlungu shokumina. Uzizwa kanjani kodwa ngoba usumtshelile? Khona ngizizwa ngi-relieved but indlela nje esengimuzwe yiyona nkosami. Kwamina sekubuhlungu ngale ndlela. Sengiyayisola ukuthi ngangimzwelelani mengabe engibalisela ngokuxakeka kwakhe. Manje lo msebenzi lo usaqhubeka wena nawo ukurecruit abantu? Umsebenzi phela ungeniseni imali, ngeke ngize ngiyeke. Khona umuntu okwayeka ibhizinisi lakhe lihamba kahle. But uyazi ukuthi lo msebenzi wakho awukho emthethweni. Hayibo, usho bani? Uyazi ukuthi ungaboshwa. Hayi Jehova. Hayi lo wami usemthethweni. So umngani wakho uphi njengamanje? Njengamanje ngizobe emkhomba ngale ko-West Street into ekanjalo nje bathi ubonakala khona kulezi zinsuku. Ibuhlungu kakhulu lento. Kodwa-ke ngizozama ukuthi so ngoba ethi umama ngiyazi ayilanda ingane ngoba uyagula uno-BP.
Uzokwenze njani uma kuthi ayilandi ngempela noma uzoyithatha uyoyidinsela kubo? No, ngeke ngize ngikwenze lokho. Ingane isipho ezivela kumdali. Into engizoyenza ngoba phela vele angiqakekile, nginayo imali, ngizoyifunela inene ingane, umuntu ozoyikhulisa. Kodwa ngaphambi kokuba ngenze lokho ngizoya kuma-social worker, sivumelane, sibhale phansi ukuthi ingane ngiyayikhulisa ngokusemthethweni. Bese ngiyazama-ke indlela zokuthi usisi alapheke. Hayi, siyabonga, sakujabulela lokho. Yo, niyizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na wathathwa kuthiwa uzosebenza, wahehwa imali nje eseqwayiza, kanti uzofola kwi-trap yama-drugs. Manje kunengane la, fanele ingane ilazi kube, fanele yazi ukuthi-ke na iqhamuka kuphi. Kodwa sithembe ukuthi usisi uzokwazi ukulungisa le ndaba nosisi wakhe athole usizo. Siyabonga kakhulu ukuthi uBlack Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.